Insika, intombi, imbali zezwe, insizwe, lithi iBhayibheli zinamandla. Amen bazalwane. No Sunday school, abangani bami, ngicela sibashayeleni izandla. Hallelujah. Siyabonga kakhulu bazalwane ukuba khona. Amen. Njengoba esho umfundisi, angihambi ngedwa, ngihamba nonkosikazi wami omnyama njengami. Amen bazalwane. Hallelujah. Thank the Lord. Amen bazalwane. Siyabonga kakhulu ukuba khona kule ndawo. Amen. Akajwayeleke ukungikhapha ngisho lento. Hey, sibusisekile namhlanje. Impela namhlanje. Ah, sibusisekile. Amen. Amen. Kunokuthi nje hamba baba, ngizosala ngithandaza. Amen bazalwane. Kodwa namhlanje Sithandiwe. ahlale ethandazela. Amen. Ngiyacela bazalwane, without waste of time, kunomuntu ofunda iBhayibheli lakhe ngathi bona neBhayibheli lakhe they have a strong relationship. Amen bazalwane. Someone on a strong relationship iBhayibheli lakhe. Number 2, umuntu ongenayo inhliziyo encane, ngoba ngiyathetha mina mangifunda. Amen bazalwane. Umuntu ongenayo inhliziyo encane, umuntu okwazi ukubekezela. Amen bazalwane. Umuntu ongeke aphuma ngishiye ngisathi akafundi. Amen bazalwane. Incwadi, we open the book of Psalms 103. Amen bazalwane. Verse 2. Before ngiba born again bazalwane, bengihamba izangoma. Amen bazalwane. So bengithi mangifika lapha ezangomeni bekuba nomsindo nje omncane wenza isangoma sikhona ukuthi sibhule. Amen bazalwane. Bakhona lento yama-strings nje encane yenza ukuthi isangoma sikwazi ukubhula. Amen bazalwane. And nga-realize ukuthi the more isigubhu sesangoma sikhala is the more isangoma sibhula. Amen bazalwane. So ngithe noma ngisindiswa, iyona nto engahamba nayo ngale. Amen bazalwane, ngabuya nayo la. Amen. Ukhona uzosifundela incwadi yePsalms 103, asifundele uverse number 2. Verse number 2. Amahubo 103 verse number 2. Mbonge uJehova mphefumulo wami. Ungakhohlwa imisebenzi yonke yakhe yomusa. WeJeff, awufunde ngathi wena neBhayibheli lakho niyaxabana. Utheni? Amahubo 103 ivesi ngu-2. Yes. Mbonge uJehova mphefumulo wami. Nansi into engiyifunayo. Funda theni. Hayi phela lo uthemba. Amen bazalwane. Nansi lento engiyifunayo. We have gathered here bazalwane ukuzobonga uNkulunkulu. uDavide indoda ebekade yelusa. Lapha ekwaluseni kwakhe bekuba uye nento ayilusile. Hey nakho. Khona la ngiyakhona. Tshela umakhelwane ungakhohlwa, khona la yakhona lo baba. Ngitshela ukuthi angakhohlwa. uDavide bekayedwa, bekuba uye nemfuyo. Uma kungenjalo bekuba uye nesilwane esihlasela imfuyo. Bekengenayo i-backup anayo uma yena ehlaseleka ekwi-field. Ngimusa uDavide ethi khona ngingenabo abantu, kodwa khona bekade khona. Abantu bengekho, kodwa khona bekade khona. From January until now kukhona bekade khona. Kungenzeka umsebenzi bengenawo, kodwa ukhona bekade khona. Kungenzeka abangani bangishiyile, kodwa ukhona obekade lokhe khona. UDavide mdalula uthi bekade ngingedwa ngihlaseleka. Usakhuluma namazwi, uthi uDavide mbonge uJehova mphefumulo wami ngoba. Nginjenje namhlanje angiyisindisanga, kodwa ngisindise uJehova ahambe nami kwaze kwaba la. Athi ohlabelelayo, ukube ungenathi ngabe safela endleleni. Athi nami ngiyamangala uma ngibheke emuva. Yebo. Indaba yami namhlanje ithi ungakhohlwa. Noma ngabe kwenzakalani empilweni yakho, ungakhohlwa. Tshela umakhelwane bakho, ungakhohlwa. Tshela umakhelwane bakho, ungakhohlwa. Noma ngabe saNkulunkulu kusakuphakamisile, ungakhohlwa. Inkinga esinayo ukuthi ngelinye ilanga uNkulunkulu uno-Israyeli okhohlwayo. Konje ukhohlwa. U-Israyeli ukhishwa uNkulunkulu eGibhithe. Oh, Jesu, uNkulunkulu kunzima. Angizwa, bazalwane. Kwabonakala ulwandle olubomvu, uNkulunkulu wavula ulwandle olubomvu. Lithi iBhayibheli uIsrayeli wawela. Mayisewelile uIsrayeli, lithi iBhayibheli, ngoba ukuthi sesiwelile akusho ukuthi sesifikile. Tshela umakhelwane, asikakafiki. Ukuthi sewushadile akusho ukuthi sewufikile. Ukuthi uyasebenza kusho ukuthi sewufikile. Ukuthi unesikhundla ebandleni akusho ukuthi sewufikile. Ukuthi uyashumayela kusho ukuthi asikakafiki nathi. Hayi, siyakuzwa. Hayi, le ndoda manje. Lithi iBhayibheli mayiqeda ukuwela u-Israyeli, kwamele kube khona uhamba luthathayo. Lithi iBhayibheli, if I'm not mistaken, mfakaZulu, encwadini ka-Exodus 15 verse number 23, kunento eliyikhulumayo. Lithi iBhayibheli u-Israyeli kunendawo athi mayisewela ulwandle olubomvu wafika kuyo. Igama laleyo ndawo, it was called Mara, because u-Israyeli, lithi iBhayibheli, bekalambile noma bakomile, efuna amanzi. But lithi iBhayibheli lento akade ifuna, wathi mayiseyithola, yangaba yile ndlela bekade ifuna yiyo. Lithi iBhayibheli u-Israyeli wakhala kuMoses, ngoba u-Israyeli usekhohliwe. The same Israyeli kuvesi number 2 othi ihashi nenkweli yalo kuphelele olwandle, simbonile uJehova. The same Israyeli uthe mayingasawathola amanzi ehlane, lithi iBhayibheli u-Israyeli wathuka uNkulunkulu, wakhala, ukhaliswa ukuthi amanzi akawatholanga. U-Israyeli sekakhohliwe, ukhaliswa amanzi u-Israyeli, kodwa u-Israyeli uye kulwandle olubomvu. Ukhaliswa amanzi u-Israyeli, kodwa ubuye encindezelwe ka-40 years. Ngicela ungenzela into eyodwa, uculele culele, ithi uma ngibheke emuva, hayi bazalwane, nami ngiyamangala. Wakhohlwa u-Israyeli ukuthi we serve a God of miracles. The same Israel, abantu bayakhohlwa. Kukhohlwa abantu athandaza nabo, kukhohlwa umntwana okhuliswa yi-single parent, athi mayisesebenza khohlwa ikhaya lakubo, athi mayisenemoto. Abantu bayakhohlwa, kodwa ngicela ungenzela into, ungakhohlwa. Noma ngabe sekwenzakalani empilweni yakho, khumbula leyodwa nje uNkulunkulu akwenzele yona. Ungakhohlwa. Ithi le ndoda engakhohlwanga, ithi, "Lord, remember I've walked before you, ngihambe kahle as a faithful servant." And the prophet of God was already there, delivered the message ukuthi you're gonna die. And this man started to remember and went to God and say, "Lord, angikakakhohlwa." Na ungakhohlwa, ithe mayimkhumbuza uNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu akakhohlwa. Noma abantu sebekhohliwe, uNkulunkulu akakhohlwa izethembiso zakhe. Noma uSara ngaba na 100 years, kodwa iBhayibheli lithi in her old age Sarah was also pregnant, because we serve God. Bayakhohlwa abantu, bayakhohlwa, bafike ebandleni bengakwazi nokushaya i-keyboard. Umnikeza ithuba, abumbe the whole service, athi mayisekwazi ukuyishaya ayefuna abasonto. Umfundisi uMabizela efuna ukuyobadlalela, ngoba umuntu usekhohliwe ukuthi leli bandla yile lamthwala, lambekezelela, afike ngakwazi ukuhlabelela, azakwazi ukuhlabelela. Abantu bayakhohlwa, kodwa namhlanje izothi ungakhohlwa. Bayakhohlwa abantu abakwenze lento yiyo. Noma umama wakhe engayanga esikolweni, akayanga esikolweni ukuze wena uzoya esikolweni. Niyekele ngesiNgisi, so because why? Khuluma nomzali wakho, ukhulume kahle, ngoba kafundile nje ngenxa yokuthi wadela konke ukuze wena ube nakho konke. Namhlanje sewunakho konke, sewuhamba namantombazane, sewuhamba nabafana, sewuhamba nabantu abafundile. Ikhaya lakini awusalazi, sewukhomba amakhaya ey'hlobo, uyekela umkhukhu wakini. Hey, khuluma, Pastor. Bakhohlwa. Yabona lo muzi ongathi yawo, yiwo lo waphuma kuwo. Yabona lo mama ongafundile, lo othi uma esayina afake isithupha, yena lo mama owazala wena. Kusho ukuyikhombela abanye omama, unomama wena okumele ukuthi njengoba kuzuDisemba angayicela igrosa kuwe, kodwa uyihambise, ungamlindi azacele, umnikeze. Ungakhohlwa. Ithi iBhayibheli, hlonipha uyihlo nonyoko ukuze iy'nsuku alisho ukuthi hambe esontweni njalo, alisho ukuthi lovana, kodwa lithi iBhayibheli, hlonipha uyihlo nonyoko. Noma bengafundile, hlonipha. Noma ngabe baseparate, awungeni wena kubo. Wena ufunane ey'ntweni zabantu abadala? Wena hlonipha uyihlo nonyoko ukuze iy'nsuku zakho zande. Iyo. Njalo baba. Iyo, Pastor. This man was alone. Uthi uDavide, mbonge uJehova. Abantu bekumele ngabe bangivikela, bangivikelanga. Khona umuntu engikhuluma naye la. Abantu kwakumele bakuvikele, ibona abakufaka emlilweni. Abantu kwakumele bakukhulume kahle, abantu abakhuluma kabi. Abantu kwakumele bakufihle, ibona abaveza ihlazo lakho. Namhlanje ihlazo lakho liyaziwa. Watshela abantu owawucabanga ukuthi bakhulile, kanti abakakhuli, basakhula. Indaba yakho yaziwa isikhathi sonke ngoba watshela abantu abaningi. UDavide, kwafika ibhele, kwakungewona amandla ami, but God gave me power. Oh, wathi uhlabelele, if I get tired along the way, He gives me power. Oh, Jesus has never failed me. Never up to this far. Abazalwane, khona abantu abathi bazokusiza, namhlanje bawuthi uyabafonela, basabamba amafoni, kodwa ukhona okuzwayo. Noma ungenawo amandla okuthandaza, bawufika ukhala phambi kwakhe, iy'nyembezi zakho zimxoxela indaba. Yazi uNkulunkulu, when I was praying, prophet of God, God is revealing to me that there are many people who came to church, then we prayed for them, they stole things that belongs to the church, because after they've received them, they've left the church. We pray. takes for them to get umsebenzi. After bewutholile, bawushibashiya. Kanti uNkulunkulu, when he gives you job, when you are here, he gives you assignment here. Uma usebenza usebandleni ungenzi lutho, you are robbing God. Abantu bayakhona. Nesonto uyogeza imoto, nesonto une-family meeting, but the same family was not there when the person was unemployed. The person was here with us. We pray for that person after he received what he prayed for in this place, because God said, "In this place I will put my name." Whatever you pray for in this place, it shall be given unto you, as long as you pray in this place. Abantu bayakholwa. Umuntu nje uyakholwa. Khona abantu owalala ungadlili ukuze balale bedlile. Namhlanje umuntu owamfaka emsebenzini uyena uncintisana nawe ngokugqoka emsebenzini. Khohliwe. Utshela wena ukuthi kudala wasebenza, akawazi ama-responsibility onawo, and naye bekayi-responsibility yakho, wamfaka emsebenzini. Namhlanje the same person, he or she is badmouthing you in the same job lo omfunele yona wena. Abantu bayakhohlwa. Uthi uNkulunkulu, ngizomkhumbuza nansi into. Ungakhohlwa noma ngabe sowuphakame kangakanani. Ungaphakama uzophakamela uNkulunkulu, ungaphakama uzophakamela abantu abakuphakamisa, ungaphakama uzophakamela abantu abakuthandazela, ungaphakama uphakamela abantu abadela konke ukuze ube nakho. Ungakhohlwa. Uthi kwi-weekend out uphume nabangani bakho, lesasalukwazi esilapha ekhaya, loya babo lapha ekhaya uphinde ingubo, akunamuntu omwashelayo, wena uwashe lonke. Umzali wakho uphethwe isifo samathambo, kumele awashe iy'mpahla zakhe. Ungakhohlwa. Abanye abantu namhlanje ngathi bathakathiwe, kanti ba-commit suicide yokuyithakatha. Hayi, principal. Haleluya. Abantu bakhohliwe, abantu bahambela phezulu. uNkulunkulu uthi abantu bakhohlwe izinto engibenzele bona ngenxa yobuhlungu besikhashana, ngoba lobu buhlungu sikubo, it is just for the moment we are going through. We are not staying forever kuleyo pain. Hey. Uthi uNkulunkulu, uthi uDavide mawusakhuluma, uthi mbonge uJehova. Funda. Ungakhohlwa imisebenzi yonke yakhe yomusa. Uthi ungakhohlwa imisebenzi yonke yakhe. Liyangihlupha ke leli gama lomusa, ngoba lithi wena you did not qualify, kodwa umusa wena. Kahle kahle wena, kama singakhuluma amaqiniso nje nawe bese udlala, kahle kahle wena bewunga-qualify, kodwa uNkulunkulu ngomusa wakhe, because he's able to take the unqualified abenze babe qualified, because that is God, ngomusa. Abantu bomusa bakhohlwa. That's why even after so many years, umuntu owezela umusa, lithi iBhayibheli, he came to the house of Saul and he said, "Is there anyone that is left?" It was not him who was saying. He knew very well that I did not qualify to be a king over Israel. Even my brothers were the one actually who were qualifying. My father knew that I don't qualify, but God wangilanda, ngoba abanye bethu la uNkulunkulu wasilanda bekhona abaqualifyayo, bekhona abakwazi ukubeka igama kahle. Ngabe ungakhohlwa. Ungakhohlwa umusa. Hey Nkosi yami. Uyalandana. Umusa kaNkulunkulu. Uyalandana. This man say no. Ukhona khona. But akaqualify. He is crippled. Umusa uthi no, go fetch him. Umusa ngendoda. Even though he don't qualify. Kodwa ngenxa yomusa. Umusa uthi go fetch him. Although he is crippled, umusa uthi go fetch him. Ngoba abanye bethu sasi crippled. Abanye bethu no, abanye babe crippled emoyeni. Baningi abantu aba disabled physical but spiritual disabled. Uthi uDavide ungakhohlwa imisebenzi ngenxa yento eyenzeka manje sewukhohliwe ukuthi uJehova ukwenzeleni ngenxa yokuphela komsebenzi ngo-2022 sewukhohliwe uNkulunkulu okuthwale kwaze kwaba u-2022. Hayi bazalwane, sikwazi ukukhohlwa, asikwazi siyala. Tshela umakhelwane, ngiyala ukukhohlwa, ngiyala. I refuse. Hallelujah. Ngiyala. Hallelujah. Inkinga yami uSathane mangiyethi ungikhumbuza ngemanje, mina ngivele ngibheke la ngivela khona. Ngibuya khona. Hey. Hey. Anginendaba nemali. uNkulunkulu okwazi ukungidlulisa angangidlulisa nakwimanje engibhekene nayo. There is someone in this place, I am telling you now, you are just going through. You're not gonna be there forever because God is about to take you out. Right now I feel the hand of the Lord in this place. Ungakhohlwa, kholwa uNkulunkulu noma isimo singakholweki. Uthi uDavide ungakhohlwa umsebenzi, isho njalo khona igama eliselela. Ungakhohlwa imisebenzi yonke yakhe. Yonke. Yonke. Yenzani bazalwane? Yonke. Nalebukeka ngathi ichithelelekile, umsebenzi kaNkulunkulu ukuthi thina sibala lebonakalayo. Haleluya. Kanti kwakuthi siyaphila nje kumusa, umsebenzi kaNkulunkulu. Kufa amamillionaire, kufa amabillionaire, when he sent you are still alive. Why? Because you serve God ongasebenzi ngecurrency yabantu. Kukhona abantu who are rich physical but poor spiritual. We'll talk about that one day. Oh, Nkosi. Ugathi ungaba rich, ungabi rich physical, kanti spiritual you are poor. Angizwa abazalwane. Hayi. Khona abantu wena ohalela izinto zabo, ebusuku bayakhala ngoba bazi indlela abayithole ngayo. Hayibo. Wena uzuthuka indoda yakho uthi useless. Hayi Nkosi yami. And God is able to take useless people and make them to be useful. That is God. Ushiye into yakho ulandele into zabantu. Khona nabantu abasemshadweni abako-wrong namhlanje. Bashiya umuntu wakhe. Yo. Uyayibona lento oshadweni, akekho umuntu ongaboni umuntu wakhe. Hey Nkosi. Hayibo principal. Wakhohlwa. Shumayela. Hayi. Umuntu osuka naye bazalwane wakhohlwa, wabona umuntu manje. Khona abantu abagood kwi-advertisement but ekwenzeni abekho good. Wathathwa i-advert ye-2 minutes. Aningizwa bazalwane? Ah Jesu. I-advert ye-2 minutes iveza i-tin staff ye-Lucky Star, iveza ifish ethe. Hayibo. But after 2 minutes, you must take that tin staff of Lucky Star and open it and look if you can see the same fish. That fish is in pieces. Ngibona le. Khona abantu abanoma Lucky Star. Umbone wena. Mawusuba closer to him. Akayona lento wakhohlwa abantu abakusizile. Abanye bethu namhlanje sibambekile ngoba sakhohlwa waze wahleba abantu abakusizile. Abahlebi impela. Wahlukanisa abantu lo aku-introduce kulo wena u-introduciwe uzohlukanisa labantu obafice bobabili. Uma life yakhe imile nje, yazi imile. Imile ilife yakhe ine load shedding because ukhohliwe. Khona abantu abanempilo njenge load shedding kancane kancane nawe uyazibona nje ayiyeke lela Eskom akusibhekele yakho. Let us look at your life. Why? Because you have forgotten people who valued you. Because you saw other people whom you think they are better than the people who lifted you up. Uthi David, I will not forget my God. Wherever I go, I will lift up the name of the Lord because I know him. When I was alone, I saw God. When I was alone, ebazalwane sometimes bavumele abantu bakushiye so that ube wedwa. Ngesikhathi uwedwa uzobona amandla kaNkulunkulu. Ngesikhathi uwedwa uzobona ukusindisa kaNkulunkulu. Okay. And I tell you the secret I normally tell people. Into kaNkulunkulu mawufuna igcine igcine kahle. Lento mawuyigcine kahle izogcina nawe. Mawuyiphatha kahle izophatha kahle nawe. The more uyiphakamisa aningizwa bazalwane nayo izophakamisa awuyiphakamisi. You lift up the name of the Lord and God will lift up your name. That's a simple mathematics. Sure. Inkinga yethu, we want to bring the name. We forgot the name of our Lord. The more you lift up the name of the Lord, you will not ask people to invite you, but people will look for you. Aningizwa bazalwane. Immediately you start to lift up the name of the Lord, people will start to look for you. Immediately, uma uphakamisa lento kaNkulunkulu, God will make people to look for you. Keep on pushing lento kaNkulunkulu. Noma abantu bakubhekela phansi, noma abantu bengakubhilivi, izulu liyakubhiliva, izulu liyakubonga, noma abantu bengakubongi. Awuyiphakamisa, uphakamisa le. Lento izophakamisa wena. Awuzivezi. Hallelujah. Hayi ngiyakuzwa. Khona bayiveza. Angisho khona amanye ama-divorce ahlele usathane, but abanye nje nawe uyikhofe i-divorce yakhe because wayiveza, wangamele ayiveza. Omunye noma ethi uyathandaza uthandazela umshado wakho noNkulunkulu akazi ukuthi ushadile. Uma uthi baba ngithanda uNkulunkulu, hawu nomshadile, because wayifaka emshadweni awufakwanga uNkulunkulu. Baba ngiza kuwe, iza nendoda yami. UNkulunkulu bheka abantu ebhukwini, uNkulunkulu nebhuku la apha khona abantu amadoda, athi ubheka igama lale ndoda yakho alikho, athi abheka abantu abaphile abekho. Abanye abantu, we are suffering because siyifake ey'ntweni okwakumele singayifaki khona because of peer pressure ne-status. Sibona Nkosi yami. Hey. I want the man of God uthatha ukushadela inceku ukhaya. Xoxela engekho unkosikazi wakhe, shada nenceka kufuna umuntu onokhakhayo oxegayo, kushada nenceka, but ngicela ungenzele into yodwa, ungakhohlwa. Imisebenzi yonke yakhe, not yakho. You did not qualify. Inkinga yethu ebandleni esinayo, kungena izahluleke ebandleni. Abantu uNkulunkulu asebesizile bahleli izahluleke ey'ngenayo, sebekhohliwe ukuthi bona bangena behluleka. Sababekezelela, bahluleka ukubekezelela izahluleki ey'ngena ngomnyango. Inkinga esinayo ebandleni, sikhohlwe ukuthi isibhedlela lesi kungena iy'guli, iy'guli engathi seziba ngconywana, zihlala iy'guli ey'sagula. Bewakhohlwa, akhohlwa wena phela, wena siyazazi iy'ndaba zakho njengoba sawuvutha nje namhlanje ukuthi thina sinefayili yakho. UNkulunkulu wayenza iprofile neminingizi, because people, they have your file. God has your profile, and the profile is edited. There are things that people, they don't know about you, because immediately you get into Christ, you are now a new creation. The old has passed. Aniyizwa bazalwane? Lithi iBhayibheli, immediately umuntu akuKristu uyisidalwa esisha. Uyakhohlwa wena. Asimsike mfundisi wena, ukube sakusika wena, ngoba phela kukhona abantu esingathi uma nje kungathiwa umuntu nomuntu akeze nepast yakhe kusasa, khona abanye abangeza nama-quantum awu-3 ephethe ipast yakhe, abanye bephethe itruck yakwa-Pikitup, ngoba ipast yakho ayineli. Hayi, ungahlekisi ngephunga lomunye umuntu. Nawe sasiyalazi wena, siyalazi la ukuthi nje thina sathola umusa. Wena kahle kahle wena sakubekezelela. Inkinga sawuhluleka ukubekezelela, kumele ubabekezelele. Lalela, man of God, uma sibekezele, uma mina bengibekezelela uman of God, ngisubmitha phansi kwakhe, ebekezelela mina, ufundisa mina ukubekezelela abanye. Tshela umakhelwane ukuthi ichain lento, usuke unqamula lento, ungakhohlwa, ukuze le bhayisikili lizohamba, usunqamula ichain, ngoba wena the more uba nepride, ubaphakamela, uzazisa, ubabhekela phansi, unqamula ichain. Ungakhohlwa, ungakhohlwa, ungakhohlwa. Hey, haleluya, amen. Noma uhamba nathi, awusakwazi ukukhomba ngezandla, sewukhipha ukhiye, ukhomba ngokhiye, ujike kuwe wena. Wena besihamba sonke ngenyawo, sewukhohliwe namhlanje. Besigibela sonke iteksi wena, besibala sonke imali wena. Namhlanje thina sihamba ngenyawo, uma udlula kithi izulu lini usithela ngam. Ungakhohlwa wena, ukwazi ukuphuma emvuselelweni wena, uhamba wedwa, uhamba ngemoto eyi-seven seater, ushiya abazalwane baya la uya ngakhona, baba sewukhohliwe. Every time uNkulunkulu ekufaka endaweni ethile, akafaki wena. Inkinga ngihlushwa i-hosepipe. I-hosepipe icabanga ukuthi amanzi awayo. Yebo, i-hosepipe leyo kuyisela, kanti uma singavala la, ngizwa wena kahle kahle uyi-hosepipe. UNkulunkulu ukunikeza lo msebenzi ukuthi uqhubeke usize abanye abantu. You are a hosepipe. Inkinga, ama-hosepipe aseyayiqhenya. UNkulunkulu makafuna abazalwane bayosebenza kwa-Eskom noma kwa-Transnet, uvulela wena ukuthi wena noma kufuneka ama-cleaner awusitsheli, kanti nawe la ukhona wafaka. Inkinga sewukhohlile, ayawekho ama-post, awekho. Yes, let me tell you something. God is gonna surprise you this year. Kukhona abantu abakuvalela amathuba, bazokubona sewungene ngaphakathi, bazibuza ukuthi ungene nga kanjani, ngoba bebecabanga ukuthi they are your connection, kanti you have another connection. Aniyizwa bazalwane? Khona abantu will be surprised bebona i-breakthrough yakho, ngoba thina. Thina sonke. Yeah. Angibukisi la, nkosikazi wami azange ayofuna umsebenzi, azange ayofuna, kwaba nomuntu engamsiza efuna usizo kimi. Kanti ngesikhathi ngisiza yena, Oh, Nkosi yami. uzosiza mina. Hey. Aningizwa, bazalwane? Hallelujah. Namhlanje sisekhwali usebenza esibhedlela. Oh Jesus. Why? Because angikhohlwanga ukusiza umuntu. Ngikwi-place of authority yokusiza umuntu ongekho kwindawo engikuyo. Ngathi uma ngimsiza, wasiza. Can I say this? Uma ungabasiza abantu, vala usizo luza kuwe. Hey, lithi khona bathi ungayiphinda ke le. Hayi. Uzwa kahle. Phela kulo nyaka sivala ngomunye unyaka. Hey. Ungakhohlwa. Wena inkinga yakho sokudla noma uhamba, yazi siyakubona thina ukhohliwe, sakuqhoshela thina. Wena wawuhambe ngathi ulusiyibuzo, manje sewuyasebenza. Wena kahle kahle wawungakwazi nokufaka i-high heel, sakufundisa. Namhlanje sewuhamba nge-high heel, usukhohliwe, sewuphakamela thina. Hey, hayi namhlanje. UNkulunkulu ufuna ibandla elingeke likhona. Zikhona iy'busiso zikaNkulunkulu. There is a place called Elim, but before you get to Elim, you must fire Mara. All right. Lithi iBhayibheli bafike eMara, bakholwa, bathi, "Moses, usikhiphele," ngoba abantu basebekhohliwe, bakhumbula amathuna. Hey. You said most to your father, "Rest in peace." So why you keep on going there, uzomdisturb? You are the one. You even wrote in the tombstone, "Rest in peace." But every time uzoshisa laphayana kwindawo yepeace, shisa impepho, uyachisa yonke into, uyachisa. And abantu, wena you said, "Rest in peace." Why you disturb umuntu elele? Hey. Yiyo, yiyo. Hayi. Nazi ngiyatshela amakhona abantu. Wena yiyo. Yazi ngimthanda lo mfundisi. Ubeza kahle, manje sethinta iy'nto zethu. Kodwa yiyo. Inkinga wena sewukhohliwe. Wena kahle kahle uma uthola imoto, wena wahamba wangabonga uNkulunkulu, wahamba wayohlaba ekhaya kini. That's why ungasenayo manje. Hey, Nkosi yami. Bangithakathile, wengithakathile. Yeah, kunjalo. Wathatha imoto yakho wayebongisa abanye abantu, ucele somewhere, uyobona somewhere. UNkulunkulu uthi ugcwalelwe abantu abacelayo, bathi bancane ababongayo. I was crying last night, man of God, when I was praying about this, and God said, abantu bakhohliwe. Noma benza, noma kunikelwe esontweni, kumele sibe tactical for us to get the offering. But uma abantu bekhumbula ukuthi makufika isikhathi somnikelo, bavele baye ngaphambili bayokhipha umnikelo. Nawu siyabakhumbuza ngoba bakhohliwe. Nkosi yami. UNkulunkulu, abantu bayakhohlwa ama-covenant amahle. Cela uNkulunkulu, uma esengiphakamisile, Baba, ungakhohlwa. Hey. Hayi. Abanye uma sebekhohliwe, bayakhohlwa ukuthi yithi esasishumayela la. Hey. Akodwa principal. Hayi. Ayomema abantu abanamagama. Yo, yo. Akhohlwe yithi. Hey, kashumayela kancane. Ngiyakhohlwa. Oh. Ezivuselelo, man of God, ngimema ugandaganda wasezulu, yimi ebengugandaganda ekhaya. Musukumema amanye amagandaganda khona azokulimaza. Mawusulumele, hey, man of God, ngangabonanga le nceku isebenzisa amandla omkhathi, ngoba uyalayeka. Not everyone must stand in your altar. Bible. This is a holy place. Hey Nkosi yami. Mawuzomisa umuntu osagcwele ukuthanda amantombazane, uzomangala ibandla lithanda amantombazane, kanti ushumayelisa abantu abathanda amantombazane. Nkosi yami. Mawushumayelisa abantu abalala nabafazi babantu, umangale ebandleni sekulalwa nabafazi babantu, kanti umisa abantu akumumi noma ubani la. UNkulunkulu uthi abantu abahloniphi i-altar lakhe. Abanye bamisana ngomngani, akumi umngani la, ngoba umngani noma esebheda angeke umtshele ukuthi uyabheda. Ngiyakutshela. Awu, mngani wami, abanye baze bayicele nina, niyazi lento, ngiyanixoxela nje mahhala. For free. Xoxela. Hey, awenza imvuselelo lapho ungimeme. Baningi ke kanjani ngikhuluma nawe. Kanti uzolimaza ibandla. Kunabantu who come to church not because they want to come to church, they are assigned to come and kill the church. Hallelujah. Jesus. Ungakhohlwa, ungakhohlwa. Haleluya. Amen. Ungazinjani, bazalwane? Uyakhohlwa. Wena phela siyazi ukuthi wena unengane owayithola ngaphandle komshado, manje sewushadile, sewuthuka le ngane ezizala zingakahle. Hayi bo wena, hayi bo wena, hawu. Awusafika cha. Una 3 months ushadile, sowubiza inkonzo yomama. Awu, principal. Shoo! Yes. Woo! Hayibo, usukhohlile. UNkulunkulu maye kufaka esimeni ukufakela kwesinye isikhathi, uNkulunkulu maye kwenza i-single parent, bese kugcineni ekubusisa nomshado ngendoda ezokuthanda wena nabantwana owabathola ungakashadi, wabakhulisa kabuhlungu. UNkulunkulu wakwenza lokho ngamabomu ukuze uzofundisa abantu abasha, ubatshela ukuthi kubuhlungu kangakanani ukuba yi-single parent. You were there, uNkulunkulu was training you. Namhlanje uyabathuka. Hey. Abantu abasha banamhlanje, wena-ke wayizolo. Uthi basazokumema nje kodwa. Phela asi kulezi nsuku wonke umuntu oshumayelayo ushaye ebantwini abasha, engathi yena kaze abe musha. Wena wake waba musha wena? Hey. Wena uyazazi izinto zobusha, bekumele usibize. Mtshela makhelwane wakho, ungakhohlwa, ungakhohlwa. Njengoba sowufaka na-makeup nje, ungakhohlwa. Wena kade ungafaki i-makeup wena, yabo, ugqoka ibhlusiwe. Hey. Oh. Wena Indaba yakhona. namhlanje ufaka u-Avon and isikweletu, athi sewukhona kwasikhona abanye bakhona bafaka isikweletu sisona Avon yazi. Inkinga esinayo ebandleni kaNkulunkulu, bayafuna abantu ukungena. Inkinga thina siyabajaja, asibanikeze elinye ithuba, because our God, I normally say my God is not a God of the second chance, is a God of another chance, because ngathi sengingenile ngona, wanginikeza another chance. Ngathi sengisendleleni ngona, wanginikeza. Is a God of another chance. Ungabi ngcwele kakhulu, abantu baze bangakhoni ukusondela. Iba ngcwele, ebungcweleni bakho bekhona abantu abakwazi ukubenefitha. Ubungcwele obungenama-benefit akubona ubungcwele, ukungcola lokho. Amen. Haleluya. Tshela umakhelwane, uNkulunkulu bengitraina. UNkulunkulu wenzani, bazalwane? God was training you ngesikhathi ungena lapha. God was preparing you so that one day you will be a motivational speaker in your local church. Namhlanje wena. Masingakufakanga kwiprogram ungowala ekhaya, uyahamba uyoshumayela kwezinye iy'ndawo, awusazitsheli. Athi wabona kalume kule pulpit. Wena wawuzomukela baba. Mfundisi uMabizela watshela umfundisi uMathembu, ngiyamthanda lo baba. Akazosho. Namhlanje wena sewuyi-man of the hour, sewuphakamela i-covenant. Man of the hour. Hayi, man of God. That's the problem we have. Sihamba nabantu abakhohliwe. Uyabona, if wonke umuntu angakhumbula lapho uma khona, kuzoba lula ukubekezelelana, kuzoba lula ukuthandana, kuzoba lula ukuxolelana, ngoba lithi iBhayibheli, we forgive as he forgives. Bazalwane, ithi baba sixolele, forgive us as we forgive. Forgive us as we forgive. Sixolelwa ngoba sixolela. Nishilo ne? Sixolelwa ngoba senzenjani? Funda wena. Hayi, Nkosi yami. Ungakhohlwa. Hallelujah. Umbonge uJehova, mphefumulo wami, ungakhohlwa imisebenzi yonke yomusa. Verse 3. Yena othethelela zonke izono zakho. Yena wenze njani, bazalwane? Wena uthuka abantu ngezono zabo. Inkinga, izono eseyingcono seyibona izono engenayo. Kahle kahle wena wawuyisoni. Uthi uhlabelelayo, ngeza kuJesu ngangimaniki niki, angesabanga ukuzinikela, kodwa uJesu azange lutho, yena wavele wangithatha ngomusa wakhe. Hayibo. Shumayela, shumayela. Pastor T, ibandla, uNkulunkulu uyafuna ukubaletha abantu. Inkinga, thina sesingcono, kanti nathi sasingengcono, senziwa Nkosi ngcono. yami. Awu Jesu. Ngithe mangiqala ngathi kukhona into engayibona, Nkosi yami, mangihleli nezangoma. Uma lezi, angisho ukuthi ngizoba izangoma ncane, uma lezi eziwu-2 zingenawo ugwayi noma zinawo, kodwa iy'ngane zavula izivalo kwaphuma isitinka, bese kuthi lo akhipho wakhe ugwayi, bese ethi athimule, bayamcela bazehlise, bathi awusinike lento yakhe iyathimulisa. Bayicele lento ethimulisayo, abayitshontshi, bayayicela. Aningizwa, abazalwane? Abezinjani, bazalwane? Abayitshontshi. Namhlanje sitshontshelana nabazalwane. Uthi ufika nami kunento yami ethimulisayo, nawe usufuna uyothimula kwami. Ungakhohlwa. Funda, sivale, sithandaze. Owelapha zonke izifo zakho. Owelapha ini, bazalwane? Zonke izifo zakho. Hayi, lezo ishoyo wena wawuqamba amanga. Hayibo. Wawuphethwe isifo samanga. Ah, Nkosi yami. Wena namanje masingaya ku-Facebook wakho, wena una-100 iminyaka yakho, wena ku-Facebook una-100. Hawu. Khona abazalwane abanamanga ngisho ku-Facebook right now. Mangacela nje oyedwa umzalwane, ngimcele ngithi ngicela avule uFacebook wakhe, sibone i-age yakhe ku-Facebook. Hawu, Pastor. Yaphi lapho? Uthi iBhayibheli, yena owenze njani? Owelapha zonke. Wena kahle kahle wawuxabanisa, wena uyabonakala futhi. Yazi ukuthi angikwazi ukubhanga kwabaxa, but khona wabaxabanisa. Ngibona nje phela wena, ngiyakubona. Njengoba ngime la ngiyakubona wena bewuxabanisa. Wena bewuthi uma ukhulumile umuzi womfazi ingalalwa. Hawu. Ungakhohlwa. Namhlanje ubamba umzalwane ohlebayo esontweni. Sowuthi akanqunywe. Waye ungamthandazeli. Ubona umzalwane edrobheni. Uzokwenza ngathi uyafaka ngoba la kwamsindisi sasingcole saze sangcolela epulpiti. Kukhona ubufakazi othi uma ubuza uze uthi lo bufakazi bune-address. Lo bufakazi hayi hayi, tshela umakhelwane, hayi lento ngathi ne-address le. Khona abantu basekhohliwe umuntu ukuthi uNkulunkulu umthathe noma efakaza ushaya abasahlulele ebufakazini bakhe, kanti bekumele ebufakazini bakhe asivezele ukuthi uNkulunkulu umsizele ukuze thina sihlale phansi sizosizakala sisukume sisukume. Haleluya. Ngakhohlwa. Hey. Ngakhohlwa. Jesu. Ngakhohlwa. Ngakhohlwa. Oh Jesus. No, man of God, I've realized one thing. There was a time where I did not understand ukuthi abantu abadivosayo badivoselana. Yo. But uNkulunkulu wangenza nga-understand one day. There's a revelation came to, angaze ngidivorce. But God gave me this revelation. Oh, Nkosi. Ukuthi bonke abantwana bakaNkulunkulu abadivosayo ebandleni akubona kahle kahle bebeshade ngokwecebo kaNkulunkulu, bebentshontshe. Hey. Hey. Ngithi ngike nganixoxela mos la eCovenant, ngathi uSathane angimazi noma uvele eChina, but into yakhe inobuChina phakathi. USathane unakho ukuthi uthandazele into akunikeze efana nale uthandazele, kodwa hayi uthandazele. Uthi uyambheka noma ehleka, hayi bo, uye ngempela lo, ngoba akekho umuntu ongenayo umuntu wakhe engakahlangani naye ukuthi ngifuna umuntu oso, kanti ulethwe uSathane. Yazi khona abantu mina engike ngahlangana nabo abadivosile abathi since ngidivosile impilo yami iyaflow. Yazi iyaflow ngoba uSathane wa-azana lo mshado ukuzovala i-breakthrough yakhe. Ngithe ngelinye ilanga ngikhuluma kwamfundisi uLinda, ngathi uSathane makafuna ukulwa ne-worship team uvusa i-worship, mayifuna ukulwa nebandla uvusa ibandla. USathane akasasebenzi ngesono. All right. Yo. Hayi. Fourth Industrial Revolution, masayisayi. Jesus. Mntaka anti, yamazi umasayisayi, uSathane umasayisayi. Oh, akasasebenzi ngesono, ubonile abantu ba-aware ngesono. Ma uyikhole elingagxilile ukunikeza izinto ey'fana nalezo ey'funayo. Hayi. Wathi uNkulunkulu engibulela ukuthi kunemishado esazophela obengeyona imishado, ngayeka ukujaja abantu abadivosayo. Oh. Hey. USathane njalo mayizolwa nomuntu opowerful uletha umuntu opowerful. Hayi. Right. Hey. Power to power. That's why kunezinsuku sekunama-worship angasaworship ngoba amanye alalwa abafundisi. Hey. Noma inceku isishumayela phela kushumayela i-boyfriend yakhe. Oh Jesus. Hey. Nkosi. Hey. Kunje ngelinye ilanga sonixoxela, sobiza imbizo yama-worship akazoxoxa. Hey madoda. Hayi. Nkosi yami. Ungezi-ke kuleyo mbizo uma uzazi ukuthi nawe, ngoba ungaduka sewubaleka nje kuthiwa hhayi ngadlula kunangu nceku laphaya. But uSathane mayezolwa nomuntu opowerful. Uvusa umuntu powerful. You are so dangerous wena. Usathane mayizolwa nawe akalethi into encane, uletha into enkulu. Ngoba uyawazi amandla kuwe. Inkinga yakho wena sewukhohliwe. Yena owenzani? Hey Nkosi yami. Yena owenzani? Uthethelela zonke izono zethu. Funda. Yena wathethelela zonke izono zakho, owelapha zonke izifo zakho. Verse 4: okhulula ukuphila kwakho ekubhujisweni. Ukuphila kwakho kwakuboshiwe. Hey Nkosi yami. Ukuphila kwakho kwakuboshiwe. Ungamhleki usabophekile ngoba wena sewukhululekile. That's why abanye abafundisi abalali, abanazi izona. Abafundisi mabenza ama-night prayer, benza iy'nkonzo ze-deliverance, and kubuhlungu ukushada nomuntu ongazange aye kwi-deliverance ngoba into yakhe izolokhu imvuka noma eseshadile. Ebazalwane. Jesu. Ma ukuthi ubhuti uyeza uzokushada, noma ngabe muhle kangakanani, akadlule kwi-deliverance. Hayibo, siyaphithi bani, hayi. Oh yeah. Umuntu mayelala nomuntu usala nomoya walo muntu alale naye, aphinde alale nalo, asale nalo moya, aphinde alale nalo, bese eza kuwe ezoshada wena, uza nale mimoya, wena umangale. That's why sewuba broke. Yazi khona abantu abangizwayo la. Wena kahle kahle usasesingle, wazange ube broke wena. Aleso ixoxa nabashadile ngelinye ilanga. Hawu Nkosi yami. Nawe njengoba nawe ukhona kwabashadile, uthi uyajola. Since ujola nje wena, impilo yakho ilungile. Nkosi yami. Ngoba khona abantu abanathi bengekho nathi. Ithi niyikhulume lento bese ngiyathandaza abangcwele. UNkulunkulu, while I was praying, man of God, he told me ukuthi kunabantu abaningi abeze kuye bezocela, bancane abeze bazobonga. Wathi ngizokhumbuza ibandla lakho ukuthi lingakhohlwa ukubonga. Everything eliyithola kuNkulunkulu iyabongwa, noma ngabe incane kangakanani iyabongwa. Sina sike sibonga ukuvuka ekuseni, ubonga ungasebenzi, ubonge nje ukuthi uvukile ekuseni, ngoba khona kuthiwa walala ingunaphakade. Sondela, man of God. As we are about to pray, Nkosi Jesu. Man of God, I don't know, but God says you have that deliverance service in your life. Kunabantu uNkulunkulu afuna ukubadeliver. I don't want you to kuze phambili. I don't want to embarrass you. Umuntu no, ebazalwane, sike sibambeke nathi esishumayelayo, uze uthi iyangibambile. Ukuthi abanye bethu sesaba nepride. Awuyi nakumuntu ngoba uyakwazi uyashumayela. Mangikwazi, man of God, ukuthi you have a deliverance service, ngiza kuwe ngithi, "Man of God, pray for me as a man of God. There is a spirit esingibambile." That's why kulezi nsuku endlini kaNkulunkulu kugcwele ukungcola. Hhayi ukuthi abanye abakubonanga, abanye sebebanjwe ipride. Yena ukhulula ukuphila kwethu. Yena owenze njani, bazalwane? Wena phela kahle kahle ngabe kudala wafa wena. Wena kahle kahle wesisikhathi sika-Avbob wena. Wena kahle kahle usiyasibambezela, bekumele ngabe kuthiwa sicele nidlule ngasekhaya, sibuye emngcwabeni wakho njengokuda, bekumele ngabe sesiyodla, but umusa kaNkulunkulu, uThixo wangavuma unyawo lwakho lushelele. Na uyazazi nje, yazi khona umuntu, uyazi umuntu ozazi ukuthi khona omunye oza aza emfundisi, yazi mina ngisazi ngiphilela ngempela, sengiyaphila nje ngoba phela ngiyaphila. Hawu Jesu. Athi uNkulunkulu no kuloyo ongasazi ukuthi uphilelani. uNkulunkulu uyakwazi ukubulala imillionaire, aphilise icentenary, emphilisela ukuthi ucebile spiritually, not physically. Cela ungenzela into eyodwa. Sesiyafika ekhaya. Let me tell you this, we are about to enter. Hey. That's why izinto ezinhle ziyabonakala. Abanye bazontshontshwa ngezinto ezinhle. Akuyona yonke into enhle efanele wena. Oh Jesus. Ngiphinde futhi leyo nto, akuyona yonke into enhle efanele wena. Ezinye izinto ziyaba zinhle kanti zizontshontsha wena. Oh Nkosi yami. Yo. Hawu. Mina ngisebenza ngamabhomu, ama-explosive. Amabhomu wakhona mahle, mahle. Those explosive mahle, but uma uke walidedela la ebantwini, lona lilo livele libaqede bonke. So akuzona zonke izinto ezinhle eziphilisayo, ezinye ziyabulala. Wena thandazela into esentandweni kaNkulunkulu. Yebo. Hawu Jesu. Ungafuni indoda enhle, funa indoda esentandweni kaNkulunkulu. Hallelujah. Angisho phela ukuthi nawe usayilahlela, kodwa nje funa umuntu osentandweni kaNkulunkulu. Hawu Nkosi uJesu. Phela umuntu waziwa umuntu wakhe. Hallelujah. Hallelujah. Ma usulele ebusuku uphaphama umbuka. Fundisa ulinde. Akekho umuntu ongamazi umuntu wakhe. Njalo mbona nomelele. Umbuye kahle. Hallelujah. But because who am I? Intando yakho. Intando yakho Thixo. Let me say this before I close. Baningi abantu abajaha ukushada nabantu abahle, bayaphuma emshadweni namhlanje. Yo. Baningi abantu abashada nabantu abanemali, bayaphuma emshadweni. Mani uNkulunkulu angazi lento yemshado umbeke. Kunemishado esazovela ezobulala ibandla kaNkulunkulu. Ngicela ungabi part of the steps. Hayi, into eyodwa ungahlali, bazothi sure promoter ukudivorce, but ungahlali entweni ezobulala. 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 Uhlala entweni ezokubulala. Angikwazi ukushaya umfazi wami, inyama yami. Uma ngishaya yena, ngiyishaya wena. Wathi umuntu akuthi hey, Baleka. What, man of God? So now we're gonna pray. Man of God is gonna pray. Kunabantu okumele babe delivered la. Let me say, all of us here, let us partake in this deliverance prayer, because abanye bethu asibanjwanga ukubona kwethu, sibanjwe ukubona kwabazali bethu. Am I right? It's not us, it's a generational things. Nawe nje uyayibona, nawe ukuyicabanga nje uma uhleli uthi hayi, hey, akusiyo.